Sanibonani guys and welcome to a Skill Bright Empowerment. Igama lami uMiss Buhle and namhlanje sizokwenza isleeve. Okay? Sizodweba umkhono namuhla. These are the things engizoyidinga or izinto engizoyidinga lezi. Okuyimakha yami, irula lami, ubrown cover, iskero, i-tape measure nama measurements ami. Okay? Then ke asiqale. Ngizothatha ubrown cover wami. Ebese ngiyawugoqa kabili. Ekugoqeni kwami ngifuna ukuthola isenta yawo ngoba sizodweba i-back ne-front kanye kanye. Okay? Then ke ngithatha irula lami. Okay, lo ola simbiza ngo-unfold lapho esuke sigoqe khona into. Njengamanje ngizodweba ini, ngizodweba u-guideline wami. Okay? Lo mugqa lo or lo layini siwubiza ngo-guideline. La sizoqalisa khona ukudweba yonke into. Okay? Alright. Then ke ngizokwehla njengamanje ngo-sleeve cap height wami okuwu-bust wethu divided by 12 plus 0.5. Mina ngithole u-4. Okay? Ngqi nangu 4 wami. Alright? Then ngizodwebela ulayini njengamanje. Okay? Ozotshengisa ukuthi ila kukhona khona ubani u-sleeve cap height okugcina khona u-sleeve cap height wami. Okay? Sishone phansi ngo-sleeve length njengamanje ngo-2 ngizosusa lapha yakuloya guideline wethu ngablaza ngo-2 ngathola u-10 ngehla ngaye ngoba kusafanele sisigoqe phela mase senze njani mase sesisithunga. Okay? That hem allowance le u-2 engiyi-edile. Okay? Then ke njengamanje sisebenza ngale portion elaphayana ku-sleeve cap height. Alright? Uline wami lo we-sleeve cap height ngizophuma ngawo njengamanje armhole wami. Right? Armhole wami uzophuma ngo-armhole wami. Okay, measurement ka-armhole wakho divided by 2 bese uthi ngqi laphaya. Okay? Bese ke njengamanje sosusa kuleya dot sihambe siye laphayana with ulayini osilantile. Okay? Noma o-diagonal. Kanje. You connect with a straight line. Alright. Then next sizofuna u-midpoint or iphakathi nendawo la lo line ekade siwudweba. Alright. Nangiya u-midpoint wami. Then sengizokhuphuka ngo-0.5. Okay, noma u-half inch wami. 0.5 ngikhuphuka ngaye ngqi nakya. Then ke ngizothatha irula ngidwebe a straight line oza laphaya. Okay? Sidweba a straight line esuka kwi-dot yethu ema laphaya ogcine khona u-armhole wakho. Kanje. Alright, njengamanje fanele sidwebeke i-curve esuka la phezulu uyacurve nje uyinike isineke ucurve uzoxhumana naleliya dot nakhuya sekuphumile. Right, i-portion yase-back ke le. Okay. Then ke njengamanje fanele senze ubani u-front. Okay? Senze u-front wethu sizofinda u-midpoint. Okay? Wangale kwe-dot lapha phezulu mesiqala lapha kwi-tip sishone ezansi sime edotini kuleyo portion le u-midpoint walapho ebese siyakhuphuka futhi ngo-0.5. Okay, nalapha ngaphansi futhi ngale kwe-dot sizofinda u-midpoint noma iphakathi nendawo sehle ngo-0.5. Alright. Then ke sesizocurve
Sisuka laphaya size ku-midpoint. Ube nesineke ngokukheva kwakho, then size kule dot ade silidweba khona manje. Okay. Nakhiya. Njengamanje-ke fanele senze njani? Fanele siqedele ubicep wethu. Okay, sise line o straight osuka lapha phezulu oya phansi, senza ubicep wethu. Okay. Right, ngizomarka ubicep wami. Bicep wami u-6.5. Then ngizoconnecta ngeruler lami with a straight line. Okay, then ke sengiqedile njengamanje sizofaka ini? Sizofaka i-allowance, okay, yokuthunga. Indawo la sizothunga khona, okay, i-seam allowance. Seam allowance yami ngizoyenza ukuthi ibe ama-1 inch. Okay, ngizophuma ngama-1 inch. Right, 1 inch. 1 inch. Then I'm gonna connect lama 1 inch amade ngiphuma ngawo ama-dots with a straight line going down. Okay, kanje. Nasika isleeve sami, right? Sengizosika la okuyi-back. Okay, sizoqala ngokusika i-back. Ngoba kulo leli phepha kuzophuma i-back ye-sleeve, kuphume i-front ye-sleeve, u-half owe-back, u-half owe-front. Okay, ngisho ususika endwangini uzobeka nje bese uyasika. Okay, alright. Njengamanje sisika la phezulu la ukuhlukanisa khona la kuyi-back khona nokuyi-front khona. Lo esiqale ngawo kuwudweba ulayini sakheva ngawo iwona esizowusika lo ophezulu. Right, sizowusika. Nakhuya. Then sizosivula isleeve sethu. Alright. Then sesizo differentiate ke njengamanje between i-back ne-front. Right, i-back yami ilenga, ngithi uyabo. Right, then sesizosika ke laphayana okuzoba i-front yethu. Okay. Siyasika ke isleeve sethu. Sesisika ulayini lo wesibili esiwudwebile. Okay. Nakhuya nasike isleeve sethu siphelele kwakho nje ukuthi ubeke endwangini usike. Ungabe safaka ama-allowance ngoba